Wokuphephisa. In the Bengkulu. Abahamba. Engozini aphunyuzwa ukuzidela. Alithande elizayo. Ngiyahamba Ngiyamkhetha uNkulunkulu wasebuhleni mama Nazareth. Amen. Umfana wakwaMaduna lo ezweni laseMzimkhulu ethempelini laseVukani. Lapha eGoli ngisebhekesidala eKhanyisani Temple kumshumayeli uNdlovu nomvangeli uDlamini ayibonga inkosi. Nami ngizokhuluma ngoShembe wangakithi la ngiphuma khona. uShembe bantwana benkosi uThixo. Futhi uma uxoxa indaba kaShembe ma ungayixoxa emntwini onga-understandi angazitshela uxoxa inganekwane kanti awuxoxi yona inganekwane uxoxa into eyenzeka ngenye imini ethempeleni lasekhaya. Ithempeli lasekhaya ke nje lisentabeni, mawuthi ubheka ngezansi nje kunesibhedlela esikhulu sika government ekuthiwa iSentukhaya. Sekuthi emveni kwenkonzo yasekuseni ngenye imini eminyakeni yo-2009 sezihleli insizwa lapha ngaphandle, bese kube khona umama ofika nosizi. Uthi lo mama kukhona inkosikazi yasemndenini lapha ngiganele khona, kodwa ikholwa lenkosikazi lapha esibhedlela ithole umntwana, kodwa umntwana akabonakali noma uyintombazane noma uyinkwenkwe na. Zase zithi insizwa ngoba kusasa enkonzweni sesana kuphuma inkonzo yasekuseni, zathi hayi ake sinikeleni khona. Uyakhumbula ke nawe ngalesa sikhathi wathi uma uye ethempeleni uphathe ubhoho, kodwa namhlanje alisaphathi ubhoho. Zase zithatha imboko insizwa zagxilela ngemboko zehlikelala ngezansi esibhedlela, ngoba ne-15 minutes awuyiqedi uma usuka ethempeleni esibhedlela. Uma zifika zafike zacela ukungena kule wodi ekhona khona lo mama, zavinjwa kwathiwa hayi ngeke nize ningene. Sibhincile lezi nsizwa njengoba ugqoke ibhluwe nje wena. Zathi le nsizwa hayi kulungile mphathi wesibhedlela akunankinga sisakhuqa khona la ngaphandle. Sase siguqi insizwa zezulu la ngaphandle nabangcwele, zathi inkosi yethu simakade, zalishaya ivesi, zithe uma ziqeda zase zithandaza zabuza ukuthi unkosikazi uganele kwabani, washo umama ukuthi uganele kwabani, zase ziwushaya umthandazo omfishane, zathi insizwa buyisana amafutha simbusisele amafutha nimnike ngaphakathi, zawabusisa amafutha namanzi zamnika. Kwakuyisabatha ngalolanga, kodwa ngolwesibini watsha ucingo umama ekhaya wathi umntwana uhlukanisile uyintombazana. Nkosi busise nikuzwile. In the Bengkulu.